Akunajithi mose. Ichitsa di. Akusukuthi mangithulile ngibhekile. Istanti in a country. August yoshangeke Dustin. Phela ngidiyema ubani uPC no Justin. I am the captain of the team. I can't debate nama MTT. Boy. Bathi ngimthole phansi kwetafula gawula sivale ngethawula uthi imbawula ngathi ngiyamchawula kanti uzichamela izolo bayamshayela endlini bayamphekela abomakhelwane bayakhala bathi speaker siyabarasela ngibona ukuthi khona into ekwazi ukuzenzela Shoot nenguba zowasho ubani ozomxovela izolo bengisehotela manifuna ukwazi ukuthi ngiboneni nani ngahamba nozibonela ngafonela bomandisa bathi abasangibona eGrand Cafe naseStella bathi ngisend ilocation bazozi requestela iAmstel sengimixa ngeUltramel ngithi yabona akusikuthi ngiyapheksa mose Akunachithi mose. Ichitsa dikho. Hayi. Zivala masekusho mina. Hayi, chithi Amstel ngimixa ngeUltramela. Akusikuthi ngiyapheksa mose. Bathi abasangibona eGrand Cafe naseStella. Bathi ngisend ilocation bazongirequestela. Hayi. Akusikuthi masithukile uzoyivala masekusho mina. Hayi. Ivala.